iSolidarity ithi Eskom ibinenyanga eziyishumi ukunqanda lokhu. According to our information, this was reported to Eskom in January. Then in June and July this year, this resonance of the silo was every 30 seconds. 3 weeks ago, it worsened to every 3 and 5 seconds. So what it tells me is that Eskom knew about the structure failure and nothing was done. Ukubhidlika kuphoqa ukuthi isiteshi sasemajuba singasebenzi cishe ngezinga lengu-85%. Kanti Eskom iphoqeleke ukuthi isebenzise uhlelo lokucima ugesi ngokuhleliwe. We're aware of the allegation, and what we've asked is to please give us some information as to, about the allegation, to who was it made, when was it made, so that we can follow up. iSolidarity manqika ukuveza imithombo yayo njengoba yesabela ukuthi amalunga ayo angahle axoshwe. Khona manjalo izingxenye ezithize zaseGauteng besenenkinga yokhanjelwa ugesi ngoLwesibili. Abakwa-Eskom nabe-City Power banesiqiniseko sokuthi ukuhamba kogesi eGoli bekungesilo uhlelo lokucinywa kwawo ngenhloso. Bathi-ke kunenkinga yobuchwepheshe esiteshini sabo eCity Deep. It's just the restoring of power. It's not like what you do at home where you just make a switch. When you're working at the substation, restoring power takes a bit of a while. Iziphathimandla zithi usubuyile ugesi kuzo zonke izindawo ebezingenawo. Kepha-ke zisanxusa amakhasimende ukuba aqhubeke nokonga ugesi.